Awu madoda umkhongo omkhulu okuwusirili kuwuclever yazi kodwa siqale la. The biggest advantage of ANC and Democratic Alliance at this time right now ukuthi labo kumele ngabe bayinto eyodwa bayalwa iMK neEFF and abazwana ibhekana manzi noparafini inkukhu nempaka. And ayikho into ekulula ukuthi ngenzakala eParliament bakwazi bona ukuvumelana ngazwi linye ngoba bayathezana and benjalo banenkinga bonke noANC. Ngibuye la. And lento eyenzakalayo it is in the expense of black people lento yokuthi kona bengakwazi ukuzwana laba kwenza ukuthi bakwazi ukuphila kahle batshakadule silala lapha esikhona yazi ukuSirili uSirili angazi ukuthi kanjani kuphatha ulokhuzana uJohn Steenhuisen minister walapha waka agriculture ngoba shothi ubeyilindele lento ye white genocide eMelika ngoba uTrump kwakhuluma ngayo phatha omunye umlungu omhlophe lapha bese kuba nomphathi wakhe kuRupert nabanye awusukana madoda uRupert ekhuluma imile lapha nobhuti opresident ulokhuzana uDonald Trump but kuSirili arrogance osukunayo noma mhlawumbe ikha noma ngathi ushiso hot headed kangakanani lento ngihlezi ngiyibona la eMzansi maningi ama leaders ayitshela ukuthi above yena but akawathatha owabeka phansi kunamhlanje humble nalapha kuTrump ufika zeze ngomlilo wakhe nani hayi remain calm inkabendala iphinde imbuyise ethi and referring to lokade ukubuzile ekuqaleni silala lapha esikhona iSouth Africa inomthetho sisekelo inezinkantolo nayona yonke into and it belongs to everyone who lives in it. It's a democratic country. Yabona ukuthatha kubeke akhuphuke nawe ngendlela right ngepace futhi efanayo ungacasuki akhuphuke nawe wangikhumbuza o-AC besalwe lo Jacob Zuma within the ANC zabo SG besayitshela ukuthi bangaphezulu kwaANC still wathatha wakhahlelwa wabeka lapha kunamhlanje uJacob Zuma formed iparty waphuma eceleni ibhodo lakhe because of this man ayisikhona ukudlala lensizwa le uyacabanga umuntu upresident who's mostly praised kakhulu kwaZulu Natal uJacob Zuma waphuma kuANC ngoba ingagudluzeki le ndoda ingayindawo futhi imile entweni yayo hayi kulukhulu emadoda inkinga yayo ke le uSiril I believe hayi sasasho naphi step aside rule umphakathi ufuna service delivery weSiril asho naphi into ye step aside rule basaxoshwa abantu ithinto zo SIU kodwa ke ubamele kabi enkantolo yaphela lapha indaba yeni noZondo kambe leyo sofa kwagcina NPA ingenayo evidence le madola lapha hey